Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimantu mabuyu bambolunyu hlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream futhi kwenza sure tell it why phakathi hey Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's Billy King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendele bobo. She popo. She. Take me straight to Kwabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Kuyatshitha ingube pink. Ayaswele. Wena uzole ijongo? Ayaswele pink ke. Nami ngisolo pink. Hey, Sokuba nje izinto ziyenza yini? kaze uyichame kanjani le malengane because yabona bazwana. Sengibona mina. Bhuti wami niyaphila mfethu? Ayisaphila. Shosho man, yazi ngicela ukubuza mfethu ningadinwa ngihamba nabafowethu lana. Shothe thina sisuka esikoleni Ingwenya University of College la ekwenziwa khona iart. Hayi ngingabaleki ngenzela ukuthi yeah, sure. So wena bhuti wami ngambe ngibuza abantu ukuthi mhlambe bayazwana bayathandana yini. Ngenzela ukuthi nivele na kahle lana. Yeah, ubhuti bani igama? Nguphila Sande ngwakho mali sibonga. Hawu Mntungwa. Niyaphila bhuti? Hayi siyaphila. Sure. Mva Mntungwa kuphi emakhaya kha la udaba khona? Ngidabuka le eMnambithi mina mfowethu. Awu bhuti eMnambithi mfethu. Sure. 150. Salute eMnambithi 150 bafowethu. Ngiphethe nangu umfoka Mntungwa lana bafowethu. Uthi nje halala sister wena ubani igama? Ngombali. Umbali. Oh kukuphi emakhaya kha. Chameleon. Mina ngiphume ePulukwane. ePolokwane. Okay, salute to ePolokwane bafethu. So my brother ngifisa ukwazi kuwena mfethu. Ungathi yini mfethu into oyithandayo ngosisi Mbali? Uthe ubani? Umbali. Oh sisima. Webhoti yazi ngathi mangithola nje le ntombi nomqondo nje wahluzeka nje mfowakithi ikahle lo muntu lo ngimthole kuyo lo kulonyaka esiphuma kuwo. Sure. Sure. Mangimthola lo muntu nami ungikholisile ezinye izinto yabona. Yeah. Nami nje ngoba ungibona nje. Sure mfethu natholana. Satholana nje ngendlela right. Ngamthola engenawo umuntu ahlekisana naye. Wayengekho. Okay, sure. Ungazi-ke kodwa-ke kulesikhathi samanje ngoba sihlela phela. Hayi right. Wena sister ungathi yini oyithandayo ngobhuti Phila Sande? Ngiyamthanda ngoba uyangihlonipha. Uyangibonisa ukuthi like ngibalekile empilweni yakhe. Hayibo, manje isiZulu ePolokwane kambani? Hey Mbali. Ngakhuliswa umkhulu. Wakhuliswa umkhulu. Umkhulu yena osazi isiZulu. Oh siyabonga kumkhulu eNatal. Hayi ayikho indawo kuthiwa iNatal, KwaZulu nzizi yeah. So uyamthanda le? Kakhulu. Yeah. So in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani? Woza ngapha samkhona yeah. So in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani? 100. Wena usithemba kangakanani scale of 100? 100. Ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle kaBhuti? Cha akekho. Uye yedwa ngimthanda kakhulu futhi. Mbali, ikhona into ofuna ukuyixolisela kuBhuti? Mhlawumbe akwayenza sofisa ukuyixolisela. Cha ngenzi lutho. Hawu. Akaze kwenzeke lutho futhi. Okay. Mfethu, mhlawumbe wena nje mangase ngikubekela u100, ungathi umthanda kangakanani usisi? Mfowakithi ngingasho ukuthi ngiyamthanda impela cha ngimthanda kakhulu. Kakhulu. Sure mfethu. Cha ngiyamthanda impela ubani ngiyazenzela ngase ngimlobola nayo lo muntu. Sure. Shothi 100. 100 nje nami. Wena Phila Sande mfethu usithemba kangakanani mangakunika u100? Mina bhuti omdala ngazi ngoba umuntu engihlezi naye ngimfonela
ngingasho ukuthi hhayi naye ngiyamthemba. Sure. Ngiyamthemba ngingazi-ke kwezinye iy'ndlela Sure. ukuthi yena ukanjani kodwa nje ngiyamthemba. Ukhona omunye umuntu othandana naye Eyi. ngaphandle kwakhe? Wakithi ngingaqambi nje amanga cha. Ya ungaqambi mfethu. Njengoba ngiliso nje Ya ungaqambi ya. hayi akusuye yedwa. Ukhona omunye nje engihlekisana naye kodwa wakithi yena bengayazi lo. Hawu. Angishithela? Bengakwazi lokho cha mama into ebengithi ngisazokutshela yona le. Ngisho ukuthi manje nami ngibona ukuthi uzosukuya. Ulibele uyakhuluma uthi ufuna ukungilobola kanti angishithela? Hawu. Mama cha bengithi ngisazokuchazela ngaxolisa. Isikhathi esingakanani? Into nje yenzeka nje since ngikubona ngiqala nje ukuza ukungizotshela ukuthi ngiyetshela. Mfethu. Vele bekunomuntu ebengithandana naye. Wasemakhaya. Wasemakhaya. Ngoba wena ngikuthole la eGoli. So yena ungwala eGoli. Wala eGoli ngimthole khona la uCalton. Manje ucabanga ukwenzani ngale ndaba? Cha Ngoba mina ngizwa nje naye, angizwa. Hawu. mama mina bengicela nje ukuxolisa nje kakhulu. Kodwa-ke angazi noma uzovuma ukuthi ngithathe isithembu ngoba phela Ha. umkhulu Hayibo. Angivumi mina. Hayibo. Wena mfethu ususithatha kanjani isithembu kusayintombi zakho lezi? umkhulu onesithembu la umkhulu ayenesithembu nami ngihamba kuleyo ndlela leyo. Yebo wangitshela ukuthi umkhulu wakho unesithembu. Manje mina ngingenaphi kuleso sithembu leso? Cha mama bengithi ngisazokuchazela nje okuningi kodwa wasekuvelile-ke. Ukhazayo. Yaxolisa yaxolisa mama. Bengithi ngisazochaza-ke. Ngoba unenhliziyo encane kanjena nje mama. Kahle kahle uyangijwayela. Ya, uyakujwayela. Sister ungamshayi. Ungamshayi. Cha ungamshayi sister. Angisafuni Ya. ukubona. So wena sister uzoqhubeka. So wena sister uzoqhubeka ujole nalo njengoba umbona ukuthi ufuna ukukuthathela isithembu and kade kuchithela. And ujola naye uyakuchithela vele. Angisamfuni. Themba lami cha. Angisafuni. Ungangisondeli. Awu mama ngiyacela. Ngizolimaza. So sister ngicela uze ngapha. Wena sister ukhona nomunye umuntu ojolana njengoba usuwazi ukuthi awusathandani nalo. Ikhona neqiniso ofuna ukulikhuluma. So la iphone yakho kube besichecka bese ngisithole lutho. Akunalutho. Akunalutho nje. Uyangicika. Ngifuna indoda yanginawe lapha ebusuku ulapho ngivashele endlini. Mangithi answer le phone inamba yakho ayiseve ngo-00. Woza ngapha sister. Woza ngapha. Inamba yakho ayiseve ngo-00 mama mangazi mina ukuthi mangithi iphendule le phone awufuna ngiyiphendula. Ngithi ngakutshela ukuthi ngizoyiphendula after. Shothi uyangijolela nami. Cha bengingakujoleli. Njengoba mina ngikhuluma nje iqiniso kuwe nje ukuthi cha ngifuna ukuthatha isithembu awukho ojoleni. Wekhumala kanjani mfethu? Kanjani mntungwa mfethu? Kanjani? Ngithi yazi Kanjani nisajola? Kanjani? ungibona nje ngisenhlelweni fakakithi zokuthi ngimthathe lo muntu kodwa manje ngiyabona ukuthi la Okay. owaqala Ya, lo waqala naye sesiphushile mfakakithi nanaye ikahle kahle nje ngiyabathanda bobabili ngingazi kumama yena uzongivumela kulento Cha mina ngisakufuni. awusamfuni. So singakwazi mhlawumbe sichecke nefoni yakho sibone na ukuthi umsulu yini. Ningayicheck. Singayicheck. mama Okay. Sicheck. Woza ngapha sister. Woza ngapha. Woza ngapha my brother. Ivula. Okay. Ango WhatsApp lo na WhatsApp. Yeah. Mase ngithi bhala uzobhala la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lamaqolo ongawazi la ungitshela. Ngoba yiwo la uzoqoqoda umuntu wakho ne. All right guys, siku WhatsApp njengamanje and we are about to tap the trenders. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Sister, wena bakushela njengoba uright kanje? Bengishela. Bangishela kodwa ngiyenzela yena. mama ubani usibusiso ma Cha qale kwawu-00 sekuwusibusiso futhi usibusiso umngani wami. shuthi nawe uyangijolele kahle So umngani wakho njengoba ithi ngibona. ubuka mfowethu Awu umngani kanjani? amahathi Ukuthi ngiyakuthanda ngithi niyathandana. awabhakizayo amahathi Cha umngani wami. Umngani wakho kanjani? Angithi ulikhulumile iqiniso ubhuti. Indaba nawe ungaveli ukhetha ukukhuluma iqiniso. Vela nisathandani. Uba usibusiso. sengaze afake nje ihathi le bhakizayo Uba usibusiso. Umuntu engihlekisana naye. Ungibambela. So wena uthami ngiyabona nawe unesithembu. Nawe unesithembu ukuthi azoqhubeka ngithandana njengoba naye enesithembu enenye indoda nawe njengoba unenye intombi. njengoba ethi uyangala nje mfowethu-ke ungalelani-ke mina ngoba la iyajola kulakhisa noma usungalelani-ke mama thela ukubuza kuwena Ngeke ngikwazi ukuba isithembu. Ungabi selanga ukwazi ngithembu. ukuba esithembeni
Yeah. njengoba mina ngikusi isithembu angijwayele ngijwayele Hayi cha futhi ngikuvume mina lokho okwenzayo ayifani Ayifani. ayifani. awukothi mama cha mina ngisakuthanda mntakwethu angisho ukuthi ngiyahlukana nawe bengisacela nje Nilungise. silungise le ndaba Cha mina ngisakufuni ngiright ngakho. Now nazi isithembu Mosi. Cha akufani isithembu akufani. sikhona. So ubufuna ukujola wena wedwa yena engajoli? Cha ngisho lokho kodwa nje akufani. hayi kodwa mama ngeke ngijoleka nabantu ababili phela mina ngcono nje ngijolana nalo muntu Ungo- ngijoleka Kanjani ukujola nabantu Hayi, ababili baba? wakithi. Uthandana nawe noSibulo. bale wathandana no 00 Oh 00. siso manje sekusibusiso ke mama Cha ayifani. wakwafona mfowethu 00 ebusuku la ngilele naye udala ngithi ansi ifona akayifuni uyi-answer Wathi uzoyi-answer masiqediwe. hawu yini Ubani u00? inkulu lento Angimazi engifihlelwa yona ukhuluma ngani. shuthi inkulu lento engifihlela yona Angimazi 00 kubani. hayi cha kodwa mama yi kodwa mina ngiyakuthanda ke mama Cha mina ngisakufuni. cha mina ngiyakuthanda bathemba lami cha ngifuna ukuhlukana nawe mama ngathi nje ngahlezi nje ukhona kweyami inhliziyo uhlezi nje ukhona kweyami Sesithenjiwe. esithenjini nje Hayi, ukuhloniphe futhi lokho ukulalela Thande futhi. uthande futhi awuphoqiwe Ngiyakwazi. cha ngothando lwakho angeke ngikwazi. hayi ngiyakucela mayidololo awukodwa mama Akwazeki. Yini engakwazi manje? Yini engakwazi? Kuwe ayina uyayenza lento. Angali ngiyayenza kodwa nje yena usisithembisha ukuthi ufuna usishada so. So manje kumele kwenziwe uwe yena angenzi wena wenze wena angenzi. Naye ufuna ukwenza nawe ufuna ukwenza yenzani kokungcono? Hayi cha makayeke nami ngizoyeka. awungeke Ubungamthandi vele wena ushuthu ubhuti. Cha bengimthanda kodwa manje angisamthanda ngisamfuni. awukodwa mama Yeke mfethu le. hayi mfowethu ngeke ngikwazi ukumyala lo muntu lona sengisuka kude naye sibuya kude sobabili Okay siyaniyeka ke thina ke. hayi kodwa mfowethu ngiyaxolisa mama Yeah. Ngiyacela Hayi nje. sister siyakushiya ke nendoda yakho. Cha Niqhubeke. ningaqhubeka hambe naye. Cha kanjani kumele naye. sinifice nihambele no2 hayibo. Njalo. Wayengafuna kusondela angithi nawe uyachitha. Hayi nawe uyachitha. Ayifani. Miyeke namhlanje bhuti. Cha lalo Ah ilaba. Aw. ulalo mama ngaxolisa Ayimiyeke no. mama Hayi mfethu sorry mfethu hayi. Hayi. King Ginger Cream de la Cream. Vele mfethu labantu bayafebelana mfethu fanele ngabe bavele bayayenza lento ibe together kube reunion. King Ginger Cream de la Cream. Konakele ngiseJozi. Akunuka isokisi manje. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile komunye umfana nje mistake.